bakhe siphile siyaphila. Wonke umusa, haleluya. Kakhulu umusa kakhulu forget ukuthi sisemseni every time. Konke kwenzeka ngoba elomusa, haleluya. Haleluya. Akusingamandla, akusingempi, haleluya. So siyabonga sabantu kakhulu umphakathi sitholile producer sesisi ukula kusisa kakhulu Jesu akubekele aqinise njalo, haleluya. Yadluleka lapho ngokusizwa inkosi, haleluya. So siqhubeka isihloko sethu last week bazalwane campaign namhla campaign bathi-ke uNkulunkulu uzosisiza sikhuluma ngomshado, haleluya. Sikhuluma ngomshado, haleluya. Akekho-ke ozothi ikuthinta strong noma ngabe unjani isimo sakho, ugile, usingile, ushadile, kuyafana konke, haleluya. Ngoba kunabantu abakuwena okumele ukuthi udlule kahle kibo, haleluya. Ungamoshi, ungoni uNkulunkulu nibo ngama-advice wakho nangezinto zonke nje ongazisho nongasiza ngazo kibo, haleluya. So-ke sizofunda Genesis chapter 1 verse 26. Genesis 1 verse 26. uNkulunkulu wathi masenze abantu umfanekiso wethu basifuze babuse phezu kwezintaba zolwandle nezinyoni nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezingaphezu emhlabeni. Hallelujah. Sibonge. Hallelujah. Ngithemba ukuthi siyakhumbula ukuthi last week besikhuluma ngayo njengoba mhlambe uma ungakhumbuza nje 1 2 3 abazomkhuthaza uma kungekho okhuthazayo uvala eBhayibhelini lapho uzihlalela phansi ngoba kusho ukuthi ayikho lento lapho okufundile nje okuyi-1 2 kuzosiza nabantu bangekho ukuthi nabo bakhona ukuhamba nathi. Khona okhumbulayo ukuthi sikhulume ngani. Akekho. Yes, amen. Sikhulume ngokuthoba, haleluya. Umshadile isithobe. Abobaba basithande thina bese siyathoba, amen. And then Okay.
jobelinye nabakhona. Amen. Singafuni umuntu onento ukube nawe awunayo yourself la ufuna ukuthi ufuna indoda enemoto, ufuna indoda enebhizinisi, ufuna indoda enekhaya, ufuna indoda enjani. No, uma ngenawo kusho ayikakhona loyo. Nena sihambe kanjalo sibuyela kahle lokho asho ukuthi sibuyela ezweni laNkulunkulu ngomshado. Umshado uphumile ezweni laNkulunkulu. Usezandleni zabantu aba-advisable abasenza ukuthi siwuthathe ngendlela ekasiyele uNkulunkulu, kanti lento yaqalwa nguye. Mara manje siyimuke yona uJehova, sesihamba nayo ngendlela yethu. So lezifundo ezenzayo ukuthi sibuyela le entandweni kaNkulunkulu ngomshado, ukuthi bekuyini injongo yakhe kahle kahle. Akasekho umoya. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga. So namhlanje la sifunda khona, sifunda uGenesis 1:26 la uNkulunkulu ekhuluma enguNkulunkulu Baba, uNkulunkulu indodana, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. So ukhuluma bebathathu bayakhuluma. Haleluya. Haleluya. Bayakhulumisana bayithiwe. Haleluya. Ngoba kuyakhulunyiswana la emshadweni. Haleluya. Siyakhuluma. Haleluya. Asiveli nje sesivela, but we discuss things ukuze zenzeke kahle. So uNkulunkulu uyise indodana noMoya oNgcwele bayakhuluma la ukuthi uNkulunkulu uthi basenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Hallelujah. In our image and likeness. Yebo afana nathi, but futhi nangendlela yokwenza izinto afuze thina. Hallelujah. So ngalokuthi uma uNkulunkulu ekhuluma la, uyazi uNkulunkulu umshado uyawuhlonipha kakhulu. Kuyinto ayiqale yena futhi uyayihlonipha lento ayiqalile. Mangibheka esimini se-Edeni, uMu-Eva edla isithelo enikeza no-Adamu, benikezwa inyoka imvumo yokudla. uNkulunkulu wayefika, Genesis 3:15, uqalekisa inyoka, uqalekisa u-Adamu, uqalekisa u-Eva. But uNkulunkulu ushiya umshado wabo, akazange uqalekise because uyisibusiso kuNkulunkulu. So injongo kaNkulunkulu ngomshado kwakukuthi azoletha the mystery ye-oneness yasezulwini ayilethe emhlabeni. Ingakuthi last week uSathane uyadineka mayebona umshado. Udinwa yini? Ukuthi urepresenta ukuthathu bezulu, the oneness esezulwini. uNkulunkulu uyise indodana noMoya oNgcwele bamunye, basebenzisana ngokunye, bamunye, bahlangene entweni yabo. So-ke ingako uSathane uyamcasula ngoba umshado uveza uNkulunkulu emhlabeni. So-ke ubunye yilokhu afuna ukuveza ngomshado. Kodwa manje ebantwini ziningi izinto eziwushitshayo, zikhipha ubunye, zifaka ukwahlukana ebantwini abashadile. So-ke uNkulunkulu wayefuna ukusikhomba the oneness phakathi kwakhe eNkulunkulu noNkulunkulu indodana noNkulunkulu uMoya oNgcwele. So-ke uma sisemshadweni, uma uthi ungena emshadweni, umu-advise umuntu asemshadweni, ukuthi umu-advise ngezwi kaNkulunkulu ukuthi i-purpose kaNkulunkulu, injongo kaNkulunkulu kwakuthi aveze the oneness phakathi kwakhe uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana noMoya oNgcwele. So leyo unity yayifuneka ukuthi ibonakale nakithi, sibonakale simunye. Haleluya. uNkulunkulu umusakasisise egameni likaJesu kunamandla bazalwane ekubeni munye, akhona amandla ekubeni munye. Uma sibheka uNkulunkulu urepresenta lithemile umshado uvela uKristu, uveza uKristu nebandla. So-ke uma ngibheka abantu abashadile ababili, uma ngibheka owesifazane ngimfanisa noMoya oNgcwele,
bese ngibheka indoda ngiyifanise noKristu. Angisho uKristu umyeni wethu uzobuya ngelinye ilanga azolanda umakoti wakhe ebandla lakhe. So-ke indoda ifaniswa noKristu owumyeni, bese umfazi afaniswe nomoya ogcwele. Haleluya. So umoya ogcwele nendoda engumyeni bobabili abakaphelelanga uma ngabe kungekho ubani uNkulunkulu phakathi kwabo. So-ke amagama abantu laba kumele nakanjani babe 3. So uma kukhuluma nga-3 ngisho ukuthi ngizokhuluma nomazisi bese ngizama ukubekisa nawe. Ngithe uNkulunkulu uyise, uNkulunkulu indodana, noNkulunkulu umoya ogcwele. Haleluya. Ngathi uKristu ubekiswa ngendoda ngoba irepresenta ini? Christ ozobuya azolanda ibandla likamakoti. So this two is incomplete. Ngithe mina injongo yaNkulunkulu wasekuqaleni ukuthathu ukuthi kubonakale la. So uma bebabili so angeke kuze kulunge lutho, but they need to have God in between them. Uma bona behlangene bababili akuletha amandla omshado, akusilethi isithombe esifuna uNkulunkulu. So phakathi kwabo babili they need God as imela ngifana nokuthi it's the Son, the Father and the Holy Spirit. Akisho indodana, uNkulunkulu nomoya ogcwele. So-ke lezi zinto zikwazi ukuhamba kahle, ziveze isithombe sikahle. Uma bobabili so siyimbi isithombe, ayikho into enzeka kahle phakathi kwabo, ayikho into emalunga phakathi kwabo except ningenelele uNkulunkulu phakathi kwabo, then lesithombe siba sihle. There's nothing abangaphumelela kiyo nabangayenza iphuthe nengayenza abantu ukuthi bahalele ukuthi babe semshadweni uma bebodwa, ngoba uma bebodwa akukho okhuzayo. uNkulunkulu umkhuzi wethu, moya ogcwele asisize lokho esikhuzwa kini sikhona ukwenza. Futhi uNkulunkulu ufundisa nomyeni ukuthi akwazi ukuthi athathe indawo yakhe, knowing ukuthi kunoKristu ongaphezu kwakhe. Umela uKristu, umela umoya ogcwele. Ngimi phakathi kwabo, uNkulunkulu ufanele kanjani abe phakathi kwabo ukuze kulunge siyimbi isithombe uma babo babili. Akusiyo lo uNkulunkulu akufuna uma babo babili. That is why sithi ungaboshelelwa ejobelini nabanga khona, ngoba you both need God as your father nababili. Niyamdinga uNkulunkulu ukuze akwazi ukukhuza nokwazi ukukhuza. So umuntu ongasiyo ubaba kaNkulunkulu ubabona ukuthi ukhuza umuntu akutshela ukuthi angisimntwanakho, awusingibakwakho, asingimama. Kulula kusho njalo ngoba uyazela ukuthi umuntu afanele akukhuze ngubaba wakho. So noNkulunkulu will be a father in between them, akwazi ukukhuza and ufanele alalele uma ekhuza. Without God asiphelelanga lesithombe. Hallelujah. So ingabe sithi ungaboshelelwa ejobeni nabangakhona. So because all of you need God. uNkulunkulu nguye ozokhuluma nani nempilo zenu egameni likaJesu. Ngiyabonga. Hallelujah. So uNkulunkulu usibizele ekutheni simveze ngalesikhathi sihlangana kunamandla. When we are united, there's this power ekhona uma abantu bemunye, uma abantu bebambene noNkulunkulu phakathi kwabo. Kunamandla bazalwane. Uma umuntu eyedwa it is the most oyi-1 ugijimise 1,000 bese ababili bakhona ukugijimisa 10,000. Hallelujah. Because uma abantu bahlangana kukhona amandla ngenayo phakathi kwabo, kukhona i-power and strength ebangena kiyo uma behlangana bebe-united ngomshado wabo. So kuba namandla thize aqhubekayo phakathi kwabo, bakhona ukwenza izinto nangendlela le ongekucabanga ngayo
bayakhona ukuphumelela ngoba bemunye. So usathane will make it a point ukuthi nomunye uyakuhlephisa ngasoke isikhathi ukuze kungabi nalamandla oqosha 10,000 uthi ni right ngiqosha 1,000 kodwa ngifuna ukuthi ngifike 10,000 because angifuni nibe united. Ngibona amandla khona kuNkulunkulu ezulwini aveza ukuthi bamunye uNkulunkulu uyise uNkulunkulu indodana uNkulunkulu ngcwele kunamandla nokuthi futhi basebungcweleni noma usathane kahamele Trinity yakhe kodwa ayisingcwele kodwa uNkulunkulu ebungcweleni bakhe emthathe kunye unawo amandla amakhulu wokuthi alethe umehluko ngayo yonke into ayenzayo uyanqoba uJehova uyaphumelela because of lokuthathu okuhlangene okumele thina sikuveze ngemishado yethu. Let there be no disunity emishadweni yethu but ukuthi senze sure ukuthi siyanamathelana ngenxa yalomunye. Bazalwane sisikhathi akusilula yebo uzosazokutshela ukuthi esekunje ngona kusekunje kodwa yazi ukuthi your advice izothini akusilula khona. Sometimes kuyabiza usathane umelele nale unity le trinity le evezwa yithi emshadweni umelele nayo. So you make it a point ukuthi uyasehlukanisa asihliphize noma kayiphi indlela ayitholayo sathane. So uNkulunkulu akasisize egameni kaJesu. Let us know ukuthi njengoba sila emishadweni we representing uNkulunkulu emthathu emunye ngokuhlala kanye nama-union ubunye obukhona phakathi kwethu. Nawe usayongena emshadweni wazi ukuthi ngimikisa the representation. Uma sikhuluma ngama-kingdom marriages sisho imishado ezokhombisa uNkulunkulu umthathu emunye uhlale emthathini nomshado uhlale izimo zingavumi ngoba uhloniphe the unity evele ezulwini okumele sirepresente emhlabeni. Bazalwane uma sibheka uJesu eya esiphambanweni udlule eGetsemane ethandaza uJesu. You know kwelendlela kwakunzima khona ukuthi ayofa uJesu kwakungasilula. Akuvulela ngokuMatthew I think 26. Matthew 26. Okay, from the verse 42, we can go verse 42. Yes, to 44. Wabuye waya okwesibili wakhuleka wathi, Baba, uma lezi zinto singedlulekile ndingasoku zakho mayenzeke njalo. Esebuya futhi wafumana ukuba amehlo abo ayenzi. Wabuye wabashiya waya wakhuleka ngokwesithathu esho futhi lona lelo khona wafika kwabafundi wathi nisalele namanje niphumula bekala ihora selesonto. Indodana yomuntu iyakashela ezandleni zezulu. Sukumani sihamba bekala ukungabelana usesonto. Amen. Lapha verse 42. In the Bible again a second time he went away and prayed. Atini, Father, if this cannot pass by unless I drink it, your will be done. Hallelujah. Verse 44. So leaving them again, he went away and prayed for the third time, using the same words. Hallelujah. Thandaza kwesithathu Jesu. Thandaza kokuqala, thandaza kwesibili, wathandaza kwesithathu. Umthandazo munye, yazi munye umthandazo. Ngale ndlela kwakunzima ngakhona kuyo. Uthi Baba, uma lokhu kuyintando yakho, uma kwenzeke, uma kuyintando yakho. Uyabona ukuthi he was facing hard times uJesu ukuthi kufanele manje ayofa. Kodwa uJesu
nomoya ongcwele. Wayehlonipha lokunye lokhu akurepresentayo semhlabeni. Wayeze emhlabeni ukuzoveza uNkulunkulu uyise nomoya ongcwele naye indodana. So ngenxa ukuthi noma kunzima but he chose to stand. Alokethandaza umthatha abantu kuzoshintsha kwakungashintshi even for the third time wathandaza kodwa kwakubiza ukuthi aye kufeni ngoba inhliziyo yakhe ngayinokuthi maybe uNkulunkulu angasishintsha lesimo kungabi njalo kube lokhu kwakuyintando kaNkulunkulu ukuthi uJesu afe. So-ke uJesu ufa ngenxa yentando kaNkulunkulu for abantu bakhe. So-ke uyakhalela ukuthi bakwenzeke kodwa kwenzeka ngoba kufanele kwenzeke. So yena wayengaphikisana nalokufa, wayengasho ukuthi no, mina ngeke ngikhona, kodwa ngenxa yokuthi ehlonipha lokwazela ukuzokurepresenta emhlabeni, lokwazela ukuzokuveza emhlabeni, uyokuhlonipha in a way yokuthi he even chose to die because azi ukuthi ngifanele ngiveze kahle, izulu limthumile ukuthi ngizorepresenta emhlabeni, so kumele ngiveze kahle. So ufuna ukuthi nomshado kunjalo uNkulunkulu usibizele ekutheni sizomveza emthathu omunye, uveza le unity. Kusho ukuthi nanezikhathi lapho nakhona kunobunzima, we need to remember ukuthi konje sibizelwe ukuzoveza umthathu kaNkulunkulu. Let always the unity remain phakathi kwethu because sizoveza yena. Sometimes kuyabiza phezu kwenhliziyo nengqondo yomuntu kubonakale kunzima. Angifuni ukutshela mama wena ungakashadi ukuthi hayi Kenana, akunaKenana lapha kusemshadweni lapha sizwe lokuthula loju lokusezinyosi akukho lokho. So-ke kusemshadweni sometimes kuyabanzima but uhloniphe the union, the Trinity, lokuthathu othunyelwe wakuveza. Sometimes masingena emshadweni konke lokho namhlanje siyakhuluma ngakho, konke lokho suke singakwazi singene siqoka ukuzibona about us ukuthi sizobe kuthiwa sishadile, kuzobe kukhulunywa kahle, kazobe bona iring kanti ziyadlula lapho. Lento lokumele siyazi ukuthi njengoba singena lapha singene ekutheni we are about to represent God emshadweni yethu. Ubuthathu bezulu buzovela, uSathane efike engafuni, kunzima kumnandi, sizokuveza. We will remain together until Christ comes. We will be united until Jesu abuye. Akuhlala iminyaka eminingi ngoba mhlawumbe kuyashelela kumnandi, kodwa kuhlala ngoba ukukhumbula ukuthi kodwa there's a man ewuNkulunkulu phezulu ezulwini, there's a God above efanele imveze emthathu omunye izikhathi zonke, kulula kunzima bale nimveze. Haleluya. uNkulunkulu uyathanda sihlale si-united, ungavumi kube nento phakathi kwakho. IBhayibheli uNkulunkulu uthi lo muntu asimenze ukuthi asifuze, afane nathi, enze izinto njengathi, aphile njengathi, intando yakhe. Ngokusizwa nguMoya oNgcwele siyakwazi ukuthi sihambe lapho ngoba uMoya oNgcwele sisiza egameni likaJesu Kristu. Umshado wakho awudingi ukufana nowakamama wakho, awudingi ukufana nowabani next door, awudingi ukufana nowakabani, kodwa udinga ukufana nezulu, ukhombisa ubuthathu bezulu, uthandaze ukuthi Nkosi, let me imitate heaven ngabo bonke emshadweni wami, ngikuveze wena uNkulunkulu, oNkulunkulu emthathu omunye, ubunye buhlale. IBhayibheli besifunda ku-1 Mahubo 1:33, futhi verse 1 verse 3, Mahubo 1:33, awufunda wonke 1 to 3, Psalm 133. Phela kuhle kumnandi kangaka ukuba abazalwane bahlalisane ndawonye bemunye. Kufana namafutha amahle ekhanda ehlela isilevu sika-Aroni, ehlela nasemaphethepeni wezambatho zakhe. Kufana namazolo aseHemoni ehlela ezintabeni
ukuhlala together kwabazalwane. Uma uNkulunkulu ebona abantu behlangene be-united befana naye nomoya ongcwele noJesu ezulwini, uma uNkulunkulu ebabona leBhayibheli ukuthi iBhayibheli verse 3 it is like the Jew of Mount Hermon, fana namazolo wase-Mount Hermon ehlele entabeni zaseSiyoni. For there the Lord has commanded the blessing, even life forevermore, upon the high and the lowly. Love the unity call. God has commanded what? Blessings. Hallelujah. Where there's unity, there are blessings as commanded. UNkulunkulu akakhona ukuhlala ngakhona isibusiso uma ebona unity. Uma abantu be-united, things will change around them. La bekhona khona kuzoqala kuvela izikhulu bamangalabantu ababusiseka kangaka yilokunye okukhona phakathi kwabo. Le unity bazalwane le ekhona kuNkulunkulu uyise indodana nomoya ongcwele yiyo le eyenza ukuthi bese uNkulunkulu angakhona ukuzibamba akhulule izibusiso. Sibabone bengena lapha, sibabone bephakamela lapha, sibabone bebona lokhu baba nalokhu akumeleka konke abakufunayo nabakushoyo kuyena, because there is unity. Uyathokoza sezulwini uthi kufana namafutha ehlela esilevini sika-Aroni ehlela nasemphethweni wengubo yakhe. So kumnandi kodwa when there's unity. Blessings are commanded when there's unity. Heavens are open when there's unity. Things will just happen ngenxa yokuthi kune-unity. uNkulunkulu musekasibusise emishadweni yethu. We have come to show the world uNkulunkulu uyise indodana nomoya ongcwele ezulwini. Hallelujah. Kunomthathu okumele kuvezwe nathi. Siyathanda ukuveza uNkulunkulu, but izinto zikhona ziba phambi kwethu, but we stand and fight. Yabona uJesu umthandazo womnyaka 3 kusho ukuthi he was fighting ukuthi angifuni ukulimaza lomthathu. Bungithembile bakuthumela bangifaka kulezi nkonzo engiyo. Lomthathu bukuthembile bakufaka kulomshado kiyo. Bukuthembile buyokufaka kulomshado ongena kiyo. So do not do not put God to shame. Mveze kahle noNkulunkulu okwethembile. That husband ayilungisayo, that wife ayilungisayo for wena, uyilungisela ukuthi wena uyatrust kuzomveza kahle emthathweni kubi. You will remain emthathweni kubi. uNkulunkulu musakubusise. uNkulunkulu ngoba sazi ukuthi sifanele sihlale kulokuthathu. Kuyasiza lokho ngoba amazulu ethu ayavuleka izinto zenzeke. So ngoba amazulu ayavuleka kusho bona ukuthi zonke isikhathi noma ngabe silimazana noma ngabe sonana, we will remain in forgiveness. Sikolelane njalo ngoba we are after the open heavens. We are after the blessings kulalithululayo ngoba ebona le unity. Into elisebenzelayo you make it a point ukuthi iyaqhubeka iyenzeke lento. Uma ngabe iyasebenzela unity, we will always forgive one another. Nalapho nakhona ubuhlungu, nalapho nakhona kwenzeke kahle, but we will always forgive one another. Sisho ngoba sifuna amazulu ahlala avulekile. Yabona sifuna ukustruglisha, sifuna ukuthi kuhambe lula. Lapho represent uNkulunkulu izinto zihamba lula ngoba uyavezwa kahle, athokoza sezulwini, ehlele khona, ehlisa izibusiso. So ngoba sifuna amazulu avuleke, sizothethelelana la sekusole khona. Bazalwane siyonelana, siyongoshelana, asenzelani kahle ezinye isikhathi, but we need to forgive one another. Ukuze isithobe somthathu wezulu sivele kahle. uNkulunkulu uyise indodana nomoya ongcwele bahlala bemunye noma ngabe yini, bamunye zonke isikhathi. So-ke nathi nakuma-challenges wethu sifanele sazi bazalwane we will remain one egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. La sona khona siyaxolelana. Uthi iBhayibheli uma siba weak uNkulunkulu uthini? Uthi si strong. Uma sithi siyagula uthi siphilile.
lapho nasesinamandla uthi yena sinamandla. Haleluya. Ngamagama noma siyamonela loNkulunkulu phela ukhumbule ukuthi isikhathi ukuyigula singena kiyo ngoba thina singafuna ukulalela sonile kuwe. But-ke ngaleso sikhathi akasho ukuthi wena wonile kini, but uthi unamandla wena ngoba sokubuyelekile usesela kini unamandla. Akazosho ukuthi ngoba ukudelela kwakho nokuhlupha kwakho hlala lapho, but uvela eNkulunkulu omunye nathi. Haleluya. Ngoba sizinikele kuye munye nathi emishadweni yethu kufanele kube njalo. Kumele ukuthi nakanjani sibe ngabantu aba-understandanayo, abaxolelanayo, sidlule ebubini, sidlule ngoba si-understand ukuthi asifuni ukuhlala kakhulu kulezi zinto ezimbi. Sifuna ukuthi noma ngiyathukuthela ngemuntu mangithukuthele njengoba izwi leNkosi lisho lithi lingashoni ngisathukuthele ngokusizwa yiNkosi, bese ngibuyele esimeni ngoba ngifuna amazulu ahlala avulekile phezu kwami. Haleluya. Haleluya. Sikhulumisana kabi kwesinye isikhathi asikhulumi kahle. Umuntu nje uvuka namhlanje zimtshela lokho aphendule lo abhekelele usathi usajwayele ukukhuluma sona aphendule abhekelele kodwa siyadlula siyakhonelana. Ukukhuluma kwethu bazalwane emshadweni yethu kumele ukuthi kurepresent izulu, kurepresent uKristu, kurepresent umoya ongcwele, kuveze indodana nomoya ongcwele noNkulunkulu behlamene. Lithi iBhayibheli lapha eNcwadini yabaseFesu lithi ukukhuluma kwethu awuvule Ephesians 5 verse 19. Ephesians 5 verse 19. Verse 19. Speak out to one another in psalms and hymns and spiritual songs, offering praise with voices and instruments and making melody with all your heart to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Speak out to one another. Verse 19. Nipendulane baba. Nangezikabele. Nangamakhulu. Nishabele. Nikubele inkosi enhliziyweni. Hallelujah. Pendulana kwenu. Makube ngamahubo. Hallelujah. Pendulana ngamahubo. Lapha phezulu uthe ingadakwa imali. Bora kwalisanani ngani ngamoya ongcwele. Hallelujah. Bese ukuphendulana kwenu ukhuluma ngebandla, ibandla eliyithi silirepresent uKristu emshadweni yethu. So uthe ekuphendulaneni kwenu, phendulanani ngamahubo.